Ngisho ukuthi le ngane nengikhulise kangaka mina nengane yala ekhaya. Yebo, ingane yami. Ingane yakhe ingane yala ekhaya. Yebo. Ngoba le ngane njena kade igula inenkinga engaka njena wena ungekho unama wayo eduze kwayo. Washwezana wayilahla ngomlahla ingane yala ekhaya. Hayibo ngiyazizini. Sisi ngiyo-understand kwakunzima mina ngangisemncane ngithola leyo ngane. Hayibo ngiyashayisa mina esibona uNkulunkulu wami. Hayibo ngiyashayisa. Inongitshela Sisi wangitshela ubaba ukuthi ushadile, so ngangingafuni ukuhliphiza umshado wakhe ngoba wayekuhlonipha. Phinde kubingelele ngikwamukele embukelo weBlack Life TV ohlelweni lethu oluthi sikhipha izimfihlo emomlangeni Magasela. Bafethu siyazi senze into eyodwa kulolu hlelo, sinikeza abantu iplatform bakhulumayo, sibone ukuthi mhlawumbe thina ngokubona kwethu lolu dawa mhlawumbe kumele ngaba kanjani yabo. I think lokho kubalekile because ngiyakholelwa ekuthenini even ama-guests asuke sinawo bese fika ekhaya umuntu uyabuka ama-comments, so azama ukusiza abantu bafethu ukuze abantu bezokwazi ukuthi bakhululeke ukukhuluma iy'mfihlo zabo. Ngokukhulu ukuthobeka ngicela ubingelele usisi oseduze kwami ngiphinde ngimamukele ohlelweni. Sawubona njani? Ngiyaphila sisami njani? Ngiyaphila sithandwa. Ngicela ubingelele umbukelo weBlack Life bese uyangitshela ukuthi uqhamuka kephi endaweni uhlala kephi. Indawo engiqhamuka ngiseNewcastle. Oh, ngicela ubingelele sisabona nababukeli. Sanibonani babukeli. Sure. Mina ngiqhamuka eNewcastle. Okay sana sami. Relax hlala indlela nje e-right. Ngifuna ukuthi ngizwe kahle indaba yakho, ungatatazeli, ungamuvi futhi kakhulu sana sami. So uzokwenza like afisa sikusize ngani? Ngizokhipha imfihlo ebese ngibe nayo isikhathi eside. Yeah, so nemfihlo nawe kodwa xoxa-ke ngikujaji. Yeah, ngizokusuka nje la bengisuka khona le emakhaya ngizofunda la eThekwini. Ngathi ngifunda bekumnandi ngi-enjoya phela ngiphuma emakhaya izinto angizazi yabo. Okay. Just kuthiwa sihambe siye endaweni ethile ngihambe mina ekhaya ngikhule kanzima-ke. Yeah. So ekhaya bebebheke mina. Ukuhamba kwami ngizofunda safarisha imali ngayitholi. Kuba nzima ngilinda le engenayo mantende kuba nzima. Ngoba abantu abengithe bengifunda nabo bona beku-right emakubo. Umuntu ethi ngidinga ukuthi asheshe akuthole. Mina uma wami mingithi ngidinga ukuthi kunzima. So sahamba mase sisebe emnandini. So mina ngiqala kube emnandini, ngiyabuqala ubumnandi. Ngafika emnandini kwaba mnandi. So kwaba khona like uGayi umdala-ke nginami. Okay. Ya ungibuka nami ungibuka ngashalaza. Yabo kwaba nje lento yokukheshana. Ya sakhonekthana. Wathi ufuna ama-numbers ami. Kwaba easy kumnika, abone nje. Ngamnika kwaba mnandi. Hamba kwesikhathi wangitshela ukuthi unonkosikazi ushadile. So uyamrespect unkosikazi wakhe uyamsaba. Ngambuza ngathi mina wathi nami kuhamba agcine engiveza unkosikazi wakhe. Ngathi hayi vele sisaqala yabo. Hayi alright kwaba mnandi kusekuyena osenginakelayo ngisahluphi ma yonke into sengiyithola kuyena. Hamba isikhathi ngamitha. So ungitshela ukuthi unonkosikazi manje ngasaba ukumtshela ngangamtshela ngagcina ngimitha mengimitha ngangamtshela ngafihla ngase ngimziba sengimblokile yabonke into singasenzeni. Uyithwele lapho? Yeah ngikhulele sengimblokile ngamitha ngingasagoduki sengihlala esikoleni. Hamba esikoleni so uma ukhona esikoleni uyaxoshwa. Okay. Awugcina usufunda. Ngahamba ngazama kwakunemali angiseva owayenginika yona. Ngathola umqasho nje ngayihlalela kona ngaba right. So ngazala ngakwazi ingane yami ukuyithengela impahla ukuthi right iphume esibhedlela. Ekhaya ngizothina ingane kaba ngoba unonkosikazi wakhe. Bazothina abazali umithela umuntu ononkosikazi. Hayi ngingane ngiyithathe ngizale ngithele izinto zokuphuma esibhedlela ko-blanket. Emva kwalokho ngangikwazi kwakhe ngoba umngane uyamazi. So sahambe ngishiya ingane egethini ngihamba
ngoba ngifuna ukubuyela esikoleni ngiqhubeke ngifeze lamaphupho abazali ababengithume wona ngiyenze mase ngikona ngizobuyela ekhaya ngi-right ngingathiwa ubuyela le wathi uyofunda wabuya nengane ngihambe ngiqede-ke ngoba sengiqedile ukufunda ayi lento uma ngilala ebusuku no kuyangihlupha ukuthi kunengane owayishiya ngale so manje noma isikhona enye noma ngingaseyona yakhe hambe kuvuke ukuthi kukhona enye ingane owayishiya ya manje senginamandla nami ngiyafisa ukumbona umntanami ngimnakele noma ngingeze ngimthatha kuyena ngimnakekele nje njengengane yami. So ufuna ukufanele ubaba wengane yini? No, baba wengane akasekho emhlabeni. Hayi wena. Ya akasekho emhlabeni. Manje uzokhuluma ngba? Noma mkhulu lo egadi ingane. Nonkosikazi. Yeah. Usombiza ngoma mkhulu wawiyimisele kuma mncane. Hey sis, go understand. Thanda sasunalo naye. Kodwa kwahamba Provider futhi umuntu okunakekelayo kunzima mfethu ukumshiya. Akulula. Ya ngiyakuzwa. So sandwa sami ufisa ukufonela umamkhulu ke asithi umamkhulu uma unkosikazi kaBhuti. Yebo. So nesho ingane ukuthi nje bayishiye egate bayathathwa ibona. Yeah nginesho. Ngangayishiye egate ngqo khona. What if bayisa ngo-social worker? Isile iminyaka emingaki ngicabanga? Think so, it's not 15. Ona. Kansamncane. Kakhulu because namanje usabuka ngathi umncane. Yo, sometimes siyasenzela abazali. Umuntu ongabusazenzela unenzela umzali uthi uma uzophoxeka. Sana sama senze kanje. Asingapholisa amaseko, asivele sicele icrew bazama ukuthi basifonise simfonele usisi angabe sokwazi ukumthola. Fortunate enough sikwazile ukuyithola inamba yakhe. So sisamfonela. Engingakwazanga ukuthola ukuthi ingane ikhona yini or kwenzakalani. Asithembe ukuthi ingane right isaphila. Futhi ngabe uyazi ngoba khona umngane wakhe angithi uhlala ngakhona. Yeah. Owakutshela ukuthi ishonile uhusband. Yeah, mhlawumbe ngabe sengezwe. Siyabonga. Bukele Black Life. Lo daba langijulukisa ngazi kanjani. Usisi uyachaza udaba lakhe ngicabanga ukuthi sifanele umamkhulu siza ukuthi ngampela uzothatha kanjani lo daba. Mhlawumbe uzoba nefees andifuna umphuca ingane mhlawumbe kwaleyo ngane ayikho because azange senze into ezihlangene nalokho. Thina mosibhalela sizama ukuthola bese sithola ama numbers ngoba sesikhathi abanye abantu sifuna ukuconfessa kumuntu angamazi. Bese sithola ama number kulula ukuthola inamba yomuntu because siya trace siye ngalapho usithume khona. Kodwa kwengane azange size singine kona ngifuna ukusho lutho. Already. Yeah, ngiresisa. Asimfonele. Hello good people, I am Umlangeni uMakasela. I am so excited guys ukushare lezi indaba ezimnandi ukuthi uBy Art We Heal usevele wanginominator as a best TV presenter. And konke lokho kwenziwe yinini abafethu ukungithanda nokuthi ni comment lapha kuma-Bekhozi emsebenzini wami kungibeke ethubeni lokuthi nginominate. Ngaleyo ndlela ke bafethu ngicela ningisize futhi siphinde sibuye nayo le ndondo. Ngokwenze njani ukusebenzisa le link le elangezansi ukuthi nje uye kuyona iyona ezobe sikuthatha ufike ulike isithombe sami la nginesithombe sami khona wena upress ulike. Ngaleyo ndlela sibuya nayo le ndondo iza la ekhaya thina la kwa Black Life TV senze izinto zenzeke bafethu. Let's do this. Hello? Yebo sawona njani? Ngiyaphila futhi Ngiyaphila nami. Ukhuluma noMlangeni Makasela ngikufonela ngikwa Black Life TV. Ohlelweni olubizwa ukuthi sikhipha imfihlo. Ngicela bandla ukuthi ungiphe umzuzwana nje kunosisi oseduze kwami ofisa ukukhuluma nawe Sithando. Ufisa ukukhuluma nani? Yeah. Okay, so ngicela Okay. ngilale Okay. Thatha ifoni ke mama ubeke lapha. Sawubona. Phamisisi. yebo. Unjani sis? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Kunento engizokutshela yona. Hello? Ngiyakhuluma ngane. Ya, kunento engizokutshela nesisi wami emelana nomnyeni wakho nengane ihlala lapho.
ingane ehlala la ekhaya. Ya ena 15 engayishiya egeyithini. Angizwa. Kunengane engayishiya lapha egeyithini sisi wami. 15 years. Yebo. Yebo, ngizoconfess ukuthi ingane yami leyo. Ayibo emva kwesikhathi eside kangaka ungafika manje uzothi ingane yakho leyo uyishiyile. Sisi mengakuchazela istory mina nobhuti nobaba wakwakho sasithandana kahle kahle. Yebo. Usho ukuthi le ngane nengikhulise kangaka mina nengane yala ekhaya. Yebo, ingane yami. Ingane yakhe ingane yala ekhaya. Yebo. Ngoba le ngane njena kade igula inenkinga engaka njena wena ungekho unama wayo eduze kwayo. Washwevana wayilahla uzolahla ingane yala ekhaya. Hayibo ngiyazizini. Sisi ngiyo-understand kwakunzima mina ngangisemncane ngithola leyo ngane. Ayibo ngiyashayisa mina esibona uNkulunkulu wami. Ayibo ngiyashayisa. Inongitshela Sisi wangitshela ubaba ukuthi ushadile so ngangafuni ukuhliphiza umshado wakhe ngoba wayekuhlonipha. Sisi hayi ukuthi mhlambe ngifuna ukuyithatha, ngifuna ingazi ukuthi ngikhona nguma wayo ngoba nami ngangenayo ngangazi ngizothatha ngihlanganiseni for yona. Ngoba ngamasiyazi leyo ngane izofila kanjani emva kwesikhathi eside kangaka. Yazi ukuthi ngimusiboni ngazi ukuthi nje ingane yami nje ngam-adoptha hayi ukuthi ingane iyala ekhaya ingakwazi lokho itshele bengimthandayo ngimthanda njengazi lokho ingane zala ekhaya ingakwazi nokuthi ngomchazela kanjani ukuthi wa-adoptha. Ngiya-understanda sisi wami kodwa nami ngiyafisa ukuyazi ukuyithinta ngiyichazele ingizwa hayi ukuthi sengiyayithatha ngiyakuphuca yona angikuphuci yona. Kodwa ngizofila kanjani mayisizwa lokho. Sisi wami ngiyazi izazi ukuthi ingane la ekhaya izazi ukuthi ingane yami izofila kanjani mayisizwa kwalokho uzoyitshela kona wena. Sisi wami ngizodinga ukuthi ungisize nawe njengoma wayo oyikhulisile ukuthi ukwazi ukuyi-understandisa ngoba ngiyayidinga empilweni sengiyi-right manje. Ingane iyazi yangigila le ndoda iyazi yangilinga indoda kanti amadoda anjalo emhlabeni. Umuntu bese ujike emva kwalokho bese yashona kushiyene iy'nkinga ey'ngaka. Yazi le nkinga engingifake yona njengamanje singakanani. Yazi le ngane injala kangakanani kumanje. Ngiyakwazi lokho sisi wami. Oqala ngizo-understanda kanjani ingane ukuthi kwenzakalani. Angithi kwamina ngizobona umama oyiqobi ongayitshelanga iqiniso kodwa iqiniso ayekalazi. Phela mina ngizoyichazela. Iqiniso engelona sengizwilinye manje. Ngiyakuzwa sisi wami kodwa sizoyichazela izo-understand sikhulile manje. Unesengane sizo-understand ungayazi shubi yakho wayigcina ina-2 days. Ingane. Ngiyakuzwa kodwa sisi ngiyakuzwa kodwa ngiyacela ungiphe ithuba. Ngeke ngamthatha ngicela nje ithuba. Ayikho leyo nto ngoba vele ingane izocabana wana nami. Izothi kwamina bengiyazi bempiti bengivele ngingayazi. Lapho kuleyo mzuzu lengane yazi ukuthi izalwa yimina kuziyala ekhaya. Yebo sisi eyala ekhaya eyalapho ngoba ubaba wayo mina ngifuna ukuyazi njengoma wayo. Mase ngiqhamuka mina sengizoyazisa uma wayo omunye yazi ukuthi yona inini uma wayo. Mawucabanga ngizofila kanjani leyo ngane. Ngiyazi angeke kwabalula nasenganeni angeke kube lula kodwa ekugcineni iqiniso liyodingeka. Iyangazi ukuthi ukuthi ufuna ngenze njani ngale mkhuba yenenimbi engaka. Awunangifaka ubishinga le ndoda ngathi iyayisotanishinda beyiningi kangabe ingayikhuluma ingazange yazisho. Sisi uzokubuza ungakwazi ukuzama ungihlanganisa naye. Ngihlanganise nobani-ke manje nengane? Yebo ngiyacela. Angazi. Angizile ngini. Yabo le nto efuna ungenisa wona njengamanje angiboni ukuthi uzokwazi ukwenzeka angazi nje ngaphela ngazi. Yona ubisho lifuna ukungifana yona ngazi apho kuzophisho ngani. Ngiyakuzwa. Usibhebhela mdala manje. Indoda endala una-15 umdala. Yilokhu wakhule kuleli ekhaya wazi ukuthi ungowakhona. Wazi ukuthi uzalwa yimini. Yabo manje bekuzovela ukuthi unoma wakho omunye bese ba nobaba wakhe leyo wasekhaya. Angazi ngampela ngichaza ukuthi angenze njani.
Okay, sawubona sithando sami kwesibili. Yebo. Ngiyaxolisa ukungena indaba zabantu kodwa nakona kuyiphathi yomsebenzi wami. Sithando sami ngiyakuzwa ukuthi ngempela ayikho lula lento leyo oyishoyo. Lento osuyizwile oyireceive-ile rather. But mengibona ukuthi mhlawumpe ngiyazi ukuthi kuzoba nzima kakhulu. Ngiyalibona ipointi lomntwana akenzanga kahle kakhulu usisi lo seduze kwami. But uthe mechaza isitori sakhe washo ukuthi wayesafunda engenayo umuntu omprovidayo. Wase ubaba wawumuntu ovelayo, wawumuntu ongathi uzomsupporta yonke into. So ngoba ngenxa ukuthi ngiyakwazi ukuphindela nengane emuva, wase yayishiya kababuwayo ekhanda lakhe. Wase uyakhumbula ukuthi wayeshadile ngoba wayemtshelile euhlonipha nomuzi wakhe. Washiya umntwana kanjalo. Ngicabanga ukuthi mhlambe sithando sami uma ungakuthola enhlizweni yakho ukuthi ungathandaza, give yourself time, maybe a week, bese kodwa ukuhlangana kwengane nomzali kuzofanele liphume lelo qiniso. Because even if wena ungashona manje, God forbid, but if anything can happen to you, leya ngane izokhula yazi ingayazi mefika lo sisi kuzoba asinikeze ingane ithuba lokwazi ukuthi uma wayo wayidudetha akenzanga kahle. Ayichazele yena, wena uzoqhubeka nomntwana. Nakumina ucacisile ukuthi umntwana nakwincwadi ayibhalene email ayisendile akafuni ukuyithatha because kade absent, but ufuna ingane ilazi iqiniso singaqhubeka ihlale nawe njengoma wayo ngeke akuphuca. Asicabangele ingane. Iqiniso lethu ayilazi ingane noma kunzima uyikhulisile lengane yodwa. I'm sure kuningi ozamile ukwenza njengamanje usuzoqhamuka nesigaxo ongakazi usisho, and wese ususele wedwa kasekho no husband. Ngiyabuzwa sisizama ukuthi umoya okwamanje sibone ukuthi wenza kanjani. Kodwa nje into abayenzile. Siyaxolisa. Please cela ukhuleke, ngiyakholela emkhulekweni. Give yourself a week. Musu right even before isonto liphela mozizwe usu right. Sizokwazi thina simhlanganise njengendlela esikwazile ukuthi sikuthole ngayo kaBlack Life TV, and then futhi singani provide nange counseling for wena and for umntwana. After yonke into sizomsupporta nje usesekulejeni yokuthi nazane going forward ukwazi ukuthi kuzokwenzeka kanjani. But mina lokho ngithi uhusband akasekho umuntu ongamshayi, kwenzela umntwana uyadeserve ukumazi umzali wakhe. Yebo. Ngiyabonga kakhulu sithando sami ngenhlonipho yakho. Yes. Sahambe kahle. Yebo. Yeah, Saytik. Uzizwa kanjani manje? Khona kunzima. Isifiso sami nje ukuthi lo mama understand. Ukuhlangana naye nje ingane. Ofithi uya-understanda nawe ukuthi lento omfake kuyona manje inzima kanjani. Ucabanga ukukhumbula lo muntu owenza naye ingane akasekho. Usesitakhe nento yena mhlambe mayitshela ukuthi ingane nakhona ukuthi so unfortunate because sesifonini. But mase sihlangana ngiyafisa ukwazi nje ukuthi yabo konke kwenzeka kanjani, understand. Ekhulisa ingane kushona ubaba aphinda aqhubeke nengane njengoba ethi useyithatha nje ingane yakhe because mina ngazi procedure fanele umothole ingane fanele ise kuma social worker. Mhlawumbe ukwenzile lokho, I don't know. Yeah. Mhlawumbe waseyahamba kwa-doctor ngendlela e-right. Yeah, kodwa mina nje isifiso sami ukuthi ingane yami ihlangana noma ngeze ngiphuce. Ukukhuluma nje naye ngiyi-understandise. Ngenzeka wena ungafuni ukumphucisa ingane. Uthola ukuthi ingane imithola ukuthi uma wayo ngoba kuzobe kuzwana amagazi ivele ikuthanda ifuna umshaya lo mama. Uzozizwa kanjani? Yo. Futhi lokho nami ngiyakujabulela njengomama. Kodwa kuyena ngingaba buhlungu ngoba uzobe ngathi ngizomphuca. Vele kahle uzomphuca. Kodwa ingane sifuna ilazi mazi uma wayo. Yebo. Kodwa nakhona singacabangi into eningi ake sibone ukuthi kuzowenza kanjani because ngenzeka nengane ingafuni ukwamkela. Imagine ya 15 years old uzothola ukuthi umama ukhulisile kuyena, lo mama wangishiya egatini. Why ungishiya egatini? Sobanzima nathi. Yini special yini embi ngami ukuthi ngaze ngilahle egatini? Akekho umuntu othanda ukulahlwa wedwa umncane umdala ukulahlwa nje akuyona into emnandi. So prepare yourself, but counseling sizozama ukuthi seni-provide ngayo ukuze yonke le journey sihambe ngokuthula. Ngiyakujabulela nalokho siswami. Siyabonga kakhulu ngokusithemba yezo. Ngiyabonga mina. Bukelo Black Life, ngicabanga ukuthi udaba luzolungiseka mase khona ocwepheshe because ngiyam-understanda nomama on the other side
ukuthi ukhulisa ingane yalahlwe wayifica egate-ini, not knowing ukuthi yamkhwenyana wakhe. Kwayena uhusband uzobe ashone engazi ukuthi unomntwana, kanti unomntwana. Into engakhohlwa ukuyibuza, umntwana ubulili boni, girl, boy? Kwakuwumfana. Oh, awushame. Abafana nje babenenhliziyo nje, nganokuthiwa intombazane, kodwa abafana abantu. Mukelo Black Life TV, ngicabanga ukuthi uhambo lethu laphela lana usisi, siyazi sizozama ukumsiza ngayo yonke indlela, kodwa nje i-case yakhe, I strongly believe ukuthi idinga ocwepheshe ukuze bayihambe kahle le ndlela. Kuzoba khona kuningi. Usisi uphuca ingane, bengazi yamkhwanyana wakhe, asifuna ukumshiya damage. Umntwana ngala ukhulaza ukuthi uma wakhe nobaba wakhe naye asifuna ukumshiya damage. Kodwa ngenhlanhla vele ubaba wakho uyena, kodwa umama kuyena. Yo, kuningi. Asihambeni, ningakhohlwa kanjalo ukusubscribe and like and share and pin comment abafowethu. Asihambe. It's the Black Life TV.